a King Can Cypher episode. Proud brought to you by Galina Records and Ma TV. Subscribe on the channel now. Ma TV. Ma TV. King Can Cypher, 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 Can Cypher, Can Cypher. Ya, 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 buya inkosi yomkhathi kuyobokuhlukana komhlaba. Moya womkhathi wona uyodiliza amadwala. Ngiveza umsila nempondo ningibize ngobaba. Mkadwe ipokezi isikhombisa evuthe emakhanda. Zula amanqe emgedeni kababa. Imina umphefumulo waphuma ngaphansi kwedwala lobumnyama. Wangena emzimbeni kuze uphile ngokwenyama namandla. Mina ophethe imfologo yey'manga. Ngathathwa izaza ngisa ngaphansi kwamanzi. Ngabona ithempeli nephambano ebheke phansi. Lingalingi igazi lami liwe phansi. Lathinta umhlabathi liba isilwanyana ongasazi. Ngale kwethuna umhlaba uyabhubha, umzimba uyabuna, igazi liyanuka, livusa idimoni nequnga, imbali zethuna, usano seladuka, landela iy'thunzi zethuna. Waza isithunzi. Yezwa. Yeah. Imina umdungi weziziba zibe bomvu, nginezandla zokhohle enqulwini, ngumkhovu, amehlo agcwele imibimbi enobovu, noboyana, ohlakwe lami ngadwa amagovu, ansushwana, umkhulungwane umkhancana, wangikhanda, umatintana, wangifaka isipikili ekhanda. Yilokho kuletha okumnyama sothakatha, usibonge mengibona uyacasha, uyagwajaza, bude buduze nakwalasha, phansi kwetshele imamba, khona amathatha amakhosazana, aphethe yonke imfihlo yomhlaba, nangekusasa, idalwa zokukhanya, bumnyama zakusaba. Yo. Feleba. Yebo. Yebo. Yo. Yo. Ngithi emhlabeni ongaphansi ohlala uNkulunkulu wamanzi, zambamba amaphaphu edlule esandleni sesikhathi, wasidla amaphiko ngasemfuleni wegasi, kwavuleka umgodi phakathi nomkhathi, kwazwakala ngomsindo umlilo uqhamuka entabeni, icilongo lamadimoni avutha umlilo emakhaleni, donsa idalwa zobumnyama iketange lengemqaleni, angathi idlule emathuneni, indlela ebuyele emhlabeni, kwaphenduka iziba lentaba engalahlwa kuyona, noma umzimba sewabuna umphefumulo basawubona, la ngikhona kuyazamazama ingakho esihogweni ngaxoshwa, ngichela imbali ekhulumayo emile ehlathini lokhohlwa, yabuyisa inempondo le ndoda yayilahlekile, kuqala nesiphephe esiyinqaba iso lesihlanu livulekile, buyele ezweni leshosha isithi nesokho sigoqiwe, kanti usathana akafile uzinze esizibeni esijulile. Check this, boxes been no fry, Check this, Ongayiqala kudala ngisabizwa ngokhuboni, ama-beats ngiwagibela mahhala, ngingakafunwa nekhuphoni, ngishiya amabhazi ambalwa, kuthethelelwe ngisho umoni, ngikudubula umqala, inhliziyo ngiqedele ngofoni, fethi nginesihluku, ngingcwabe ngaphansi komfula, ngenze sure ukuthi umqondo wakho uyajula. Ishe njengogesi ufakazi mayidlula, mina ngagwinya inaliti eziwu-4 ngisakhula, angiphili njengani makukuthi nani niyahlanya, nalapho kangiphili njengani, Aningifili, anginifili nje nami le skill. Sishawa abantu abaneskill njengami. Ngaqeda isikole, nga-apply emahateni, bangangiqasha. Awumanje sengisipana emakhazeni, ngibulala 3 nge-hour, 72 ngosuku. Abanye bafa kamnandi, abanye bafa isihluku. Emadakeni fethu ngiqhumelana ubhaka, sengiyayisola ukuthi ngamunqumelana ushaka. Hey Kwan man, ungibukelani mxhaka? Ngagwaza uthishihlo, ngambuza ungirongiselani uhlaka. Wisdom ngizokubuka-ke bhaka, ngibhom shaya ihlaya, ngizoqhuma-ke ndaka. Mina mangisesontweni ngibona ngentshiza, ngikhipha i-chainsaw, ngigunda umfundisi uboya bezinza. Ubona bengidiza, ubona bengimiza, oh inhliziyo anginayo ibona bengihlinza. Ngasiza umuntu olwandle, bangibonga ngezinkwa, ingakho ngijabula mangibona beminza. Yo.